ngithanda ukuthi ngubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Life. Sengiphinde ngabuya ke futhi nezomkhokha. Before nje ngihlale kodabeni mbukeli, ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ulike and ke usubscribe. Namhlanje nguphathele kamathiza ngoDisemba, izinto nje ezibalulekile okumele uzilindele lapha kumkhokha ngawo kuDisemba. Kusazoshuba ke kulo Disemba mbukeli, baveza ukuthi ke izikhwama zizolahleka and ke umabusi uzophelelwa ngamandla. Okunye ke futhi abaphinde bakuveza ukuthi ke kuzombiwa isidumbu sikaMlungisi and uMamzoba uzobe engafuni ukuthi ke sishaywe. Ngiye kuye lapha uMamzobe baveza ukuthi ke uMamzobe uzobuyela egangeni, uzokwenza ke izinto zobumnyama, izinto ke ezithusayo kuze ke ehlale namandla lapha ebandleni lakhe ke ukhulekani. And ke uSibusiso kaMaphalala uzobuya and ke uzobe sebenzisana naye uMamzobe. Baphinde baveza ukuthi ke uNdlovu uzokhothamela uMamzobe. uMamzobe uzokwenza izinto eziningi zobumnyama and izoke lezi ezobe zenza uNdlovu ukuthi ke mkhothamele. Ngidlule ngiye lapha kuSiphamandla noMthembu, baveza ukuthi ke uMthembu kunezinto azozifuna kuSiphamandla ukuthi ke menzele zona. Ngidlule ngiye lapha kuGabisile noLwazi, baveza ukuthi ke uLwazi uzozama ukuthi ke convince uma wakhe ukuthi ke accept uGabisile njengentombi yakhe. Baphinde baveza ukuthi ke uGabisile ngehle ke khulelwe. Kunjalo ke mbukeli, kungenzeka ukuthi ke uGabisile ekhulelwe, kodwa ke ngiyobuya namathize eviki neviki ngawo ke lapha uDisemba ngikuchazele kahle. Aphela lapha ke mbukela amathiza, yizo ke nje izinto ke ezibalulekile okumele ke uzilindele ngayo ke lapha inyanga kaDisemba. Cela ke mbukeli ukuthi ungakhohlwa ukuthi ulike and ke usubscribe. Ake ngithi ke danke, ngiyazibongela.